Ma MK amahle uyabona every revolution is a counter revolution. Yabona njengamanje iEFF vele ama own goals awo isi declare ukuthi ilwela ama flop ayo. Ilwela ukukhombisa ukuthi kahle kahle inomongameli noma inomongamela ngisho njalo oshaya ama own goal eyedwa ngoba akekho omunye umuntu okhulumayo laphana even nodlozi bayifanele nama puppets benamajazi bewodokotela yabo akekho umuntu okhulumayo laphana munye kuphela umuntu okhulumayo odictator ekugcineni sebezothatha ke istatement bengayi understand analogy behind it ngoba vele abakwazi ukucabanga ngisho kuma live abo bahlezi bedlokombela bene cheap lentuza cheap politics bese bethi thina we not intelligent in politics abantu abaningi bahlezi bebagxeka sizwile statement samongameli wabo ukuthi kahle kahle into interested ngayikhundla amavoti njengoba ewasa njena eyovusa lenhlangano ade isho yena ethi akayifuni fanele iphume all of a sudden ngoba bona bakhokhelwa abantu ababodwa bafandwa abantu ababodwa no ANC ekushuthi obasi sebebatshelile ukuthi hey wena lalela la wena uzohlangana neANC uyathanda uthandi so wena qhamuka nestatement sokuthi uthothi uFloyd Shivambu uzoba uminister waka finance hayi VBS loading shuthi uFloyd umthembe ngendlela ukuthi wabona ukuthi VBS washaya kahle strategy kushuthi manje usezophinda ashaya South Africa yonke sebezofuna ucounter revolutiona ngestatement leseshow ngamalala not understanding the analogy kuyona anyway ke ekufanele sikwazise nganza kwethu akho MK yaphindela kuANC akho MK efixa iANC la lento lena njena unqamalala wayesho ngendlela asho ngayo understand yena kakhulukazi kodwa ekugcineni kanjalo unqamalala will never go back to iANC will never iANC ayimfuni unqamalala ayimfuni ngenhliziyo yonke incamela ukuthi ifuna ukuthi imbulale incamela ukuthi imfake ejele nakho recently la bebethi bathi bayamsuculuza impela abanye baze bathi ngeke afika ama elections engakangena esibhedlela iANC ayimfuni unqamalala ngeke aphinda futhi ke nje nasama MK ke sisonke ke nje na ngeke ke nje siphindele kwiANC sizovotela iMK la sizokwenza into entsha la yabo sizokwenza into entsha so nje laba njoba manje bona sebeyishayela ama own goal sebezofuna izinto ke nabo bazonompela kuzona ke ngathi ke kanjalo ngoba befuna ukusibheca amacala hayi ushilo umuntu wabo umathanda ikhundla ushilo wathi yena ufuna because yena it's about power ufuna ama mayor u5 la ezocontrola khona ama ribbon ama projects it's about power it's about money kuleya ndoda leyana okunye nokunye flip flop is a flip flop leader zolo lokho ade khuluma ethi nje iANC ayiphume emandleni namhlanje ngoba uyabona ukuthi amavoti ayanconzuka usethini usethene uzothatha amavoti ayowafaka kwilento kwiANC lalela ama deal enziwa ileader phezulu kanjalo awasho ukuthi wena as a member of that organization kufanele uabide by wona wena kufanele ulwele ushintsho lakho kufanele ulwele impumelelo yakho kanjalo ekugcineni abantu abazovota abantu abanezidingo zokuxakeka lo muntu lo njengoba esekhombisa ukuthi yena amandla uwafuna emalini because into ebalekile amandla akhe awakha amandla abalekile akuwona amandla akho wena umuntu oxakekile wena oyitshela ukuthi uyimember yakhe ekugcineni bazoqhamuka laba abadefendayo bedefenda into ebhedayo futhi most laba abantu abadefendayo lana sesiyazi bakhona lapha ko live babo laba bama foreigners abangaphandle kanjalo ibona laba abadefenda kakhulu bedefend izinto eziyi nonsense
ekugcineni uma umuntu wase South Africa mawuyimember yalapha ya wena amalungelo akho engeze ukufezekiswa wena uzofakelwa abantu bangaphandle ukuthi bazokuqedela umsebenzi wena ungakaze wenzele lutho because uleader wakho lothu uleader wakhe ethi umalala ephenduka njengeqanda hayi khohlwa nganza kwethu nje asingalokhu sithini lento le uncamalala wayeyisho as an analogy. You don't have to take it literally. Thina akho analogy ekutheni umuntu athi mina ngithatha amavoti awu-50 awami ngiwayisa kwi-ANC. Akho analogy lapho, akho figuratively, akho literally, lo pure literal. Uyakutshengisa lo muntu uthi hanendaba nawe wena uphansi. Hanendaba nje nawe uphansi ukuthi uyimember yakhe, it doesn't care. Yena kahle kahle ufuna ukufulfill ukuthi ahleze kuyipower. So ke akho MK ezoyofixa iANC. iANC sidinga ifile futhi sama MK sisonke sifune ANC. Yabo vele sesakudlulisa kwi-leadership ukuthi nje siyacela ukuthi ubaba manje lesi statement lesi ngoba abanye abantu bagcina sebesisebenzisa kabi kanjalo akasiyeke sicela ukukhuluma ngento yelentuza la ye-MK. Sikhohlwe nje indaba zo ANC nani laba basibhedelayo kanjalo sayingeni leyo nto le which is ke akasakwenzi lokho. Yabo after Bloemfontein akasakwenzi nje. So laba bazodonsa amavideo amadala ke manje ngoba nakho befuna ukuthi ke banompele kuthina ke ngoba phela sebeshama on goal bona. Hayi khohlwa nje inganza kwethu akho MK, akho muntu lawa waka MK ozobuyela kwi-ANC, akho MK ozofixa i-ANC la. I-ANC kufanele ife nje indaba yayo iphele nya ngoba yona kahle kahle inxenxa namabhunu akuseyona futhi i-ANC sekuyi-DANC leyana. DANC leyana enxenxa amavoti ngabantu abakithi ngoba nakho ifuna ukuthi ihlezi beke umlungu kuyipower no Ramaphosa incelebane yabelungu. Hayi khohlwane nganza kwethu, khohlwa nje akho MK la. Thina sama MK siyovotela clean slate, clean slate. Hayi indaba yama policies abhandwa abelungu lana ne constitution ebhandwa abelungu econtrolwa ozondo amapuppets amanye. Sikhohlwe nje nganza kwethu akho MK ezofixa iANC la, akho ANC sayifixa la. Sifixe laba abayikhandele bona bodwa banhlanhlathe babophane njengoba bebophana asihlangene njengoba bebophana futhi singalokhu sifocusa kulokubophana kwabo kanjalo ngoba ekugcineni into eyenzayo bazama ukusidistract. Akho umuntu samdabukela la. Omaphisi bona ababe nesandla impeachment o Judge Hlophe nobusisiwe Mkhwebane manje fa simdabukele. Hayi asidabukeli muntu ngisho bangabophana bonke baquvejele bonke asinendaba. Thina si-MK asiqhubekeni ma comrade, asiqhubekeni nemission yethu kanjalo. Let's consolidate and mobilize on the ground khona sizothola i2/3 majority, ishintshe le constitution, ishintshe ama-pillars, ishintshe ama-provinces. Ilokho nje okubalekile nganza kwethu. Sikhohlweni ezinye izinto laba with le politics yabe ebhedayo kanjalo ngoba nakho siyayisiwa bese shaya iflop bazoloku benompele ezintweni ezi-figurative ngoba nakho abakwazi ukusebenzisa lento le to see the analogy behind the statement. Anyway uncamalala akasayikhulumi lento le. Sayikhulumi nje ngoba kahle kahle abantu bayayithatha bayiphendule. Lento ifana nani? Ifana nokuthi inkulumo okuthiwa ikati libulewe umuntu bayifika kumuntu wes10 isithi ikati libulele umuntu. Ileyo nto ke laba bayenzayo lapha, but distort information because they don't know how to think around the analogy. Hayi bakhohlwe nje bafethu. Viva MK, viva.